Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kuyi-channel igama kuPastor WeNingi. Sibonge nje ithuba lokukhuluma nawe kuyi-channel. Ngiyathemba kulawo khona kuyaphila uNkulunkulu ke kulonde. Ngike ngakuveza ngaphambili ngaza ukuthi isikhathi sincane kakhulu izinsuku. Kodwa ke inamba yami ngiyobe ikhona ningakwazi uyisebenzisa. Kodwa ke kakhulu ufake airtime noma unithenga ama-minutes ungangifonela. Manginasikhathi nokuyibamba. Akekho umuntu engangamnqanda ngangabuyela kuyena. So ungafaka airtime noma wenza ama-minutes ufone ubuze, by all means sizokuphendula. Ngenxa ukuthi njengamanje isikhathi sokuthi sibe ku-YouTube sincane kakhulu ngenxa ke yokufunda. Kodwa ke asingene sigxile kuyiphupho lika Nomvelo wakanhlabathi. Uthi ke Pastor usho ukuthini la uphupha ke ngikhipha izinyo elilodwa kubeke buhlungu ebusheni. Into esingayizwa la into oqala ukuthi uma uphupha la mhlawumbe ukipha izinyo elixegayo, lolo Paul ngasho ukuthi ke kungenzeka wena umuntu ozothatha isinyathelo sokuqeda mhlawumbe ngobudlelwane bakho osebukuhlupha mhlawumbe isikhathi eside, noma kunomuntu ozomkhipha empilweni yakho kepha ongeke kwaba mnandi ukuhlukana naye. Number 2, uma ukhipha izinyo elixegayo, uPaul ngasho noma lingaba olingakhomba ukuthi kukhona okumele kuphume noma ke wena ukukhiphe empilweni yakho. Ngaba ke umuntu othile noma yinto engaselona kusizo mhlawumbe kuwena futhi yenza impilo yakho ingabi mnandi, le ufuna uyikhipha noma uhlukane nayo. Yabo, siphetha ngako ukuthi uma uphupha la ukhipha izinyo elixegayo kepha mhlawumbe kube buhlungu kakhulu uma ukhipha lezinyo, lolu phawu olingabuyela usho ukuthi ke mhlawumbe kunoguquko olukhulu nolunqala okumele ulenze wena lolo guquko, kepha futhi okungeke kwaba mnandi noma kwaba lula ngesikhathi ke ulenza lolo guquko okumele ulenze. Kungenzeka njengamanje umelo ukuthi wenze inguquko noma uguquko olithile, kepha lolo guquko olukhulu lungako ozobelule angeke kwaba mnandi ukulenza kuleso sikhashana. Kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi impilo izobe siyaqhubeka iba ke ngejwayelekile. Siyabonga kakhulu engathi uNkulunkulu engakulonda, uNkulunkulu engabusisa. Ungakhohlwa ukuthi ulike le video bese mhlawumbe ke uyobheka namanye amavideo esiwenzile ngesikhathi sendlule. Nakhona sikhona mhlawumbe impendulo. Uma ungayithola impendulo bese ungifonela, ikhona inamba yami mahala anytime, ngaphandle kwasekuseni, ngaphandle kwasebusuku kakhulu. Hayi ke uWhatsApp. Ngiyabonga.